Back with the bang, News Avenue igama uSizwe Plus sibuyile 2026. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi siphinde wasinika unyaka omusha. Sinethemba lokuthi olonyaka uzosiphatha kahle, uzohamba kahle. Namhlanje siqalile ke lento, yayazi lento yethu yokuthola abantu ababalekile la emhlabeni ukuthi sibalande, sibabize, sikhulume nabo ngezinto nawe engicabanga ukuthi zizokusiza kakhulu uhleli ekhaya ngoba impilo kumele iqhubeke. Namhlanje ke sambelwe isiyahambele esiqave kakhulu la News Avenue uPhilip Sithole. Abantu abaningi bayabazi ke uPhilip Sithole uchitha isikhathi esiningi kumasipala, manje useyayithorela, abuye futhi arana inkampani PS Consulting ukhona futhi beyi-deputy city manager kumasipala weThiko. Kodwa uzosithatha ke enyuka nayo le ndaba owaseNanda. Kusefe Nanda kakhulu. Ngiyazi kakhulu iphusha kakhulu i-tourism. But bese kucatshanga iNanda ziningi indawo ezikumele ngabe abantu bayihambele iNanda Philip, to be quite honest. Yes. Angazi ni-remove kanjani lento emqondweni yabantu ukuthi ngiyasaba ukuyenanda. Ngicabanga ukuthi kufanele ngiyasiqamba amanga sithi akufanele abantu basaba. Yeah. Khona kuyasabisa ngento ezenzeka khona umuzwa. Kukhona ungaphephi okukhona. Ngicabanga ukuthi ke kodwa umphakathi uhlangene nohulumeni ngiyabona nje amaphoyisa kodwa singisho nezinye inhlelo zikahulumeni izona ezingasiza kakhulu ekulekeleleni amaphoyisa ukuthi akwazi ukudambisa lesa simo ngoba amaphoyisa mewodwa kohlele kunenkinga. Kohlele kunenkinga. Namaphoyisa ukuze asebenze into abantu abaningi bangayinaki iPhilip leyo ukuthi ekugcineni adinga umphakathi. Umphakathi report. If kunezigebengu ezenza into ebhedayo umpimpe, there is nothing wrong ekutheni umpimpe but upimpe ngendlela epositive. Yabona Impela. So injalo asikwamukeleke Philip Sithole ku News Avenue namhlanje. Ngibonga kakhulu, ngibonge Bloss ukuthi ningimeme kwi News Avenue. Njengoba dusho ukuthi ngangumsebenzi lapha emkhandlweni weTheko isikhathi eside. Ngicabanga ukuthi interview yami yokuqala lo engihamba emkhandlweni. Ngoba shy. Angwenzi ama interviews. Ngiyawabalekela ngoba nginqanda ukuthi ngangisebenzele uhulumeni. Okay. Kwesinye isikhathi ungakhuluma into bese bethi abantu hayi ngoba engasekho yena kahulumeni. Wayengakwenza ngane sekwahluleka kungasho ozakwethu, kungasho nomphakathi. Ngizama ukuthi ngingangeni angaze ngiyaqala namhlanje. Hayi siyabonga kakhulu si-News Avenue kodwa into esijwayele ukuthi esikhiphe kakhulu laba abangawenza ama-interview bagcina bewenza thina besibabeba okuyinto ebalulekile ngoba Philip into esenza i-street ngempela ukuthi asikwazi ukuthi sihlale noPhilip. uPhilip ayikho into angayazi ebiyenzeka emkhandlwini kodwa esithinta kakhulu lapha buyi-deputy city manager kumasipala ubhekelele kakhulu i-economic development ne-planning cluster busy ngalezo. Yeah, umsebenzi wokugcina engigcine ngiwenza engawenza iminyaka ewu5 ngangu deputy city manager kwa economic development and planning i-cluster enama department amaningi. Angazi ke manje ukuthi sebayimisa kanjani kodwa ngalesa sikhathi kwakuyiclass enama department amaningi. Khona umnyango wezokuvakasha, i-tourism, kukhona yokuthuthukisa osemabhizinisi abancane, kukhona omunye uheha abatshali bezimali abavela kwamanye amazwe nangaphathe eSouth Africa nakhona eThekwini. Kunomunye umnyango wokuthinta ezaka planning ukuthi ukuhlela kwentuthuko. Kuzoba khona omunye obizwa ukuthi strategic projects unit obhekela lama investment amakhulu ikakhulukazi aqhamuka from the private sector. Bese kuba eminye imisebenzi ukubhekelela abantu abafethu ababadayisa emgwaqweni. Okunye kuyangijabulisa ukuthi angisekho ngoba ngiyabona nalento yabantu bokufika iya ngokukhulu ukukhulunywa kwayo. Inkulu kakhulu. Bathiwa ngisekho ngabe mhlawumbe sengibhekene nesimo sokuthi bangabantu bokufika abadayisa emgwaqweni. Manje umsebenzi lohulumeni usebenza within umthetho. Ucabanga sengichaza indaba yokuthi abayekwa banelungelo. Abantu abayifuna ukuyizwa kanjalo. So uphambane nabantu. Uphambane nabantu bakwenzeka nje ngiyabona baphambana nabantu. Yabona.
ayithandi ukuba nzima kakhulu but kuyathokozisa ngempela Philip. Enye into engicabanga ukuthi ingichaza kakhulu ngempilo yakho, ucontribute kakhulu ukuthi iTheku lize libe kulesimo esiyisona manje. Example, uzohamba uye ngasemabhishi lalingenjeya iTheku ebhishi uqala phezulu uze uyofika ekugcineni manje lapha ne-waterfront. Ngicabanga ukuthi ulibambile iqhaza elikhulu because bobuye edileni izinto kakhulu ey'thinta i-tourism. Ya, ngicabanga ukuthi ukuze iTheku lithuthuke lifike kuleli zinga elikulona manje. Mhlambe fanele sibuyele back ekuthenini lalade iqale kanjani leyo ntuthuko. Ngoba kwakade kunentuthuko ekade ifika ngesikhathi sobandlululo. Yeah. Ikakhulukazi kwi-inner city. Yeah. La ko ngisamsa amagama amadala emgwaqo Field Street, West Street, Smith Street, Alwal. Ukuhamba kwase kuyashintsha ke kwangena i-democracy ngo-94. Mhlawumbe fanele sikede Philip ukuthi bukhuluma West Street kulesikhathi samanje usukhuluma ngo-Pixley Kasem, yes. ubuye ukhulume ngo-Smith Street, ukhulume lo ANC Lembede. Yes. Yeah. No, ukuthi ngicabanga ukuthi ngabe ingidide mina noma ngangiyisebenzisa lemgwaqo ngoba kukhona iminyango ofanele igqugquzele ukuthi abantu bayazi lemgwaqo. Abantu abangangami ngeminyaka nokuya phezulu abayisebenza. But ngicabanga ukuthi bese kungasathagethiwe thina. Yeah. Bese kuthagethwe iyouth eqhamuka ngemuva bekubhekisisa kahle ngamagama amasha yabona kunzima kuthina. Kodwa I think iyouth le eqhamuka emva kwethu izobe siyakwazi nokwabamba njengoba nathi sabamba West Street. Yeah. Osho ukuthi ke intuthuko isale singayi lapho ke ne-beach front eyikhona. Ngithi mhlambe manje kufanele siphindele emuva ingoba fanele sibheke ukuthi obani abashintsha iTheku. Mhlambe ngathatha iPromenade ngoba nami ngaba neqhaza engalidlala. Kodwa mhlambe abantu abanjengo Babu Obed Mlaba no Dr Michael Sutcliffe njengo city manager. Nabanye abafowethu abasenza ngalezo sikhathi fanele sibathulele isigqoko ukuthi bakwazi ukwakha into ongeke noma uthi uthanda ukuyikhohlwa ngokuyikhohlwa eme-beach front uyifica la Promenade ekhona. So ubaba uMlaba no Dr Sutcliffe bayadinga ukuthi babonge ukuthi baba ne-vision. Enye into ebalekile ukuthi abantu mabephethe babe at least kwi-group esuke iphethe ke kube khona nje visionary noma engaba yodwa. So ngeke ibe khona iMoses Mabhida Stadium. Mhlawumbe lalo wakhiwe li-ground nje kodwa lifane namanye ngeke ngiwasho ngamagama akwezinye indawo. Kodwa kwakuyindlela ground before Kings Park. Kingsmead, laqala Kingsmead laseba Kings Park. Kings Park Soccer Stadium. Yes. Ground elibhedayo. Impela shoot lashintsha isikhathi se-World Cup. Yeah, lashintsha ngesikhathi ngiyalikhumbula la ground lethi kwakufike kube Kings Park, ibabi Kings Park. Kube sekuba yilona lana. I don't know noma kuhambisana nobandlululo yini uzongcontractor if ngirong ngoba kwangalona elethu le Kings Park kwakuyini rugby stadium. And then kube sekuba isoccer yayiwest before nje kuze kube nale Moses Mabhida Stadium. So kushuthi izinto plus ezenza kanye ukwakhiwa kweMabhida Stadium nokwakhiwa kwePromenade nokwakhiwa kweSugar Ray Xulu eClermont. Nokwakhiwa isimo senzo sibe ngcono eZwelithini Stadium, Kings Welithini ngokunjalo nasePrincess Magogo Stadium. So kwawa ama stadium eWorld Cup. So abantu abanjengo Dr Sutcliffe no John Mchunu from the ANC, the late John Mchunu. Ngiyambona bhala. Yeah, no Babu Mlaba badlala i-role enkulu ekutheni idolobha libe kule level ukuthi ke likwazi including ICC. So okusho ukuthi labo bantu bakwazi uMlaba longest serving man in South Africa. Yeah, he was the longest serving mayor and he's still the longest serving mayor. I think he served more than 10 years. Normal mayors, they don't go beyond 10 years. They don't even finish 5 years these days. Recall. So Obaba Mlaba ke they played a major role. That's why bengifuna ukuthi mhlambe masoqhubeka sesiqhubekele ekuthenini yabe siyaqedelwa kwiPromenade. Ingoba ngicabanga ukuthi kwi-leadership position uma usakhula kwi-organization ufanele ubukele abantu abangaphambi kwakho. Mina ngabukela kakhulu kuDr Sutcliffe. So ke ngangazi vele ukuthi leya Promenade
kwafanele iqedele idlule lapha eShaka Marine iyophela lapha eHarbour ezansi. Yeah. So ke ngesikhathi sami ngu-deputy city manager Ehamba waterfront. Waterfront, Yeah, yes. yeah, Yeah, so ngathi ngu-deputy city manager, one of the things engenza sure ukuthi ziyenzeka kwaba ukuthi ne-team engangisebenza nayo ukuthi iqedelwe leya waterfront promenade. So abantu abanjengo Afika Ndima usekhona kamasipala, they played a major role as project managers ekuthenini i-project ishawe iqedwe. Mhlawumbe ngithi angilibalule nje igama lakhe ngoba akujwayelekile abantu mabesebenza amagama abashiwo ukuthi baba nerole. U-Afika waba nerole enkulu ekwakhweni kwaleya promenade, nabanye kozakwethu-ke ababeyingxenye. So loma i-promenade ngoba nasemhlanga ya-improve, yayingenje i-promenade yasemhlanga, ya-improve ngaso isikhathi sika-2010, bese kuzoba yemabhida, phinde bekhona i-ICC-ke neyenziwa I think mhlawumbe ngabo-1996 lapho. So kuba khona kwalama-structures ikona okwathi set apart iTheku namanye ama-metropolitan council eSouth Africa. Yeah. They had to do a lot of catch up, and I think ICC is still the biggest convention center in Africa. Konje mangaka ama-metro? Noma ngeke ngisayikhumbula, Joburg, Cape ngiyakhumbula. Town, Khona iTshwane, iJoburg, iCape Town, ekuruleni, iTshwane, bekhona East London, bekhona iTheku, bekhona iPE. Yeah. Yeah. Wona ama-metro esinawo lawa la eSouth Africa. No, kuyazwakala. I think kusetshenzwe kakhulu lezo yikhathi zikhumbuza abantu babelibambe iqhaza ukuthi yena wayengekho kodwa kumasipala, kodwa I believe i-contribution yakhe yayibonakala kune-out ayibizwa nguSifiso Zulu. Angazi noma uyayikhumbula yini. Yeah, ngiyamkhumbula uSifiso Zulu. Mageba, yeah, noma buyaba nenkinga nje. Kodwa singayibeka eceleni lezo zinkinga beyaba nazo. Muzobheka kuphindela back to leadership. Ayikho into ebalekile nje ukuthi kwinkampani even nasekhaya kube khona umuntu oyileader. Nisuke nibusisekile manje ba ne-leader ephinde beyi-visionary. So ubaba uMlaba noSutcliffe kwangama-visionaries. Yeah. So on top of that babe kwazi ukuthi ba-identify abantu within and outside umasipala abazokwazi ukuthi bathathe umasipala babeke to another level. uSifiso Zulu umuzokhumbula kahle ugqame kakhulu njengosomabhizinisi ngaso isikhathi sobaba uMlaba, so Sutcliffe no John Mchunu, ngohamba kwesikhathi no babu Dr. Zweli Mkhize. Yeah. So there you had very strong leadership umukhuluma ngo Dr. Zweli Mkhize. You had very strong and visionary leadership umukhuluma ngo John Mchunu. So if uzothatha leyo combination, uyabona ukuthi kwakuyi a very unbeatable combination in the country. So ke and babebuka izinto beyond, even today abanye babo njengomchunu ongasekho emhlabeni sisaphila entweni abayiqala bona. Yabona njengalento expanded public works program la eThekwini, wayipush yaqala kakhulu kusekhona yena noma yayi national program. Kodwa sengisho ukuthi yena wayinika ukuthi politically ibe nempilo leyo program, ikwazi ukusiza abantu ababeqhamuka ema-township nakuma-rural areas kakhulu. So ke bengifuna lapho lo sokungena ekuthenini you can't move if at least you must have managers that can manage and maintain. Baphinde babone. Yeah, at least umuntu mangakwazi ukumaintaina kungcono. Ngoba ama-visionaries you don't get them every day. Yeah, so I'm trying to avoid to mention too many names, but yabona abantu basabuzana namhlanje ukuthi hey uMlaba basasho ukuthi hey idolobha lisaphethwe uMlaba. It's because kunento ezinkulu ezenzeka ubuka lapho River Horse, la khona isibhedlela ngala ngako umushona ku freeway, la mafema amaningi alapho ibizwa ngokuthi River Horse. Leyo ndawo yenza ngesikhathi kababa uMlaba ukuvulwa kwaleyo ndawo ukuthi kuvulwa ama-factory lapha agcola lapha. No basebenza kakhulu baba uMlaba. Ngiyayikhumbula i-combination kwakunoSutcliffe
politically kuno John lapha e-commercial as unobhala. I think yeah, I think abantu abakanjalo basebenzele kakhulu ithiko and umlaba ke I think wahlala kakhulu as a mayor. I don't know, correct me if I'm wrong, ukuthi 15 years if I'm not mistaken awuhlala as a mayor, but itheku laba ilento yayifunwa abantu but yaphinde ibhasha laphansi kwaba nokungcola kwethiko. I think abantu abaningi bakhale kakhulu ngokungcola kwethiko. Yamningi imthelela mhlambe la ekuthenini ibhaba bayisethile bomlaba bayibeka phezulu. Kodwa mhlambe fanele enye into sibeke izikhathi. Ngoba ngiyacabanga nabo bathu abakhona manje mhlambe khona kakade okunye bekuzobaxaka. Ngoba ukungcola kwetheku ngeke ngibone bakusafani ba clean. Ikhona improvement mangibuka ekhona. Kusho ukuthi abaphethe manje bayazama ukuthi ukuthi lihlanzeke. Akusafani na 2 years ago kungconywana. Ukhona umehluko mina ngeke ngiwubone endaweni ezithize. No, njengamanje truth be told itheku liya improve in terms of ukuhlanzeka because ike yawa ngempela. I think wenza omkhulu umehluko. I think noXaba since engenile. Into engifuna siqhubeke, by the way, sisakhuluma naye uPhilip Sithole we-PS Consultant. Ukhona la e-studio hleli naye uPhilip ke umuntu engimhlonipha kakhulu esimhlonipha kakhulu thina esibaziyo again lapha ziningi into obuzithi bezenzeka la Philip. By the way, mina I was keeping up with you yabo bengibheka nje even ama-Greyville abahashi lawa kade khona kuningi obuyi-involve kuyona obu-involve ey'ntweni ey'kanjalo ubone ukuthi senza imalini ezithi because it's not about abahashi kuphela but it's about i-revenue mhlampe yelokhuzana yetheku osetho sibeke lapho Philip. Yeah, no, ngicabanga ukuthi again ngizophindela ekuthenini ezinye izinto abantu bayibona sezenzeka kanti azizenzakaleli. Kade ngikhuluma ngabanye abaholi abalade ngikhuluma khona ngoMike, Dr. Sutcliffe, ngikhuluma ngoJohn, ngikhuluma ngababumlaba. And then emva kwalokho kwabakhona enye iwave yabanye abaholi eThekwini. Yeah. Abaholi abanjengo Mama uNomvuzo Shabalala. Ungasekho emhlabeni. Yeah. A solid leader. I worked with Umama Ushabalala. You know, a very solid leader. I really appreciated to work under her because she was great in terms of leadership. And then and she was able to work with officials because enye ama problems akhona ukuthi abantu abangama politicians bahluleka ukwazi ukusebenzisa nama officials. Umama Nomvuzo wayekwazi ukusebenzisa nama officials to a point ukuthi amanye ama officials ukwazi ukugcina ngazi ukuthi manje ingane zakhe noma ethethe ngathi uthethe emzini wakhe not efemini noma kahulumeni. Indlela istyle of leadership ayenaso Umama Nomvuzo. And I wish kubaholi besifazane, I don't know ukuthi bangafuna akasekho kodwa mhlambe bathi izinto ziyaqoqwa ebhalwe phansi bebengafunda okuningi kuMama Nomvuzo. Why ngimmention is because wasebenza kahle bebamsene no ubaba uMike Mabuyakhulu. MEC uMabuyakhulu waka economic development lapha kwi-province. So ke kwakune partnership ayi strong between eThekwini economic development ikakhulukazi umnyango wa tourism plus umnyango wa tourism we-province. Ngenxa yokuba khona kokaNdiyema nokuba khona kaMama Nomvuzo. So babe kwazi ukuthi these two spheres of government i-political leadership yakhona ikwazi ukuneza i-direction. I-political direction ne-oversight proper. Not ukuthethe ama officials but they were very proper in giving direction to a point ukuthi bangifuna ukuza leli point le Durban July namanye ama event ayekhona ukuthi i-provincial government at that time had set aside imali eningi yokuthi kukwazi ukuthi attract ama events, big events. Okwesibili kukwazi futhi ukuthi nama event lawa akhona
akwazi ukuthi asetshenziswe to further promote i-Durban KZN as a destination. Akuyini South Africa's playground. Nanibiza kanjalo. That was I think late 90s ibizwa kanjalo. Iyayigcina isibizwa ngokuthi iDurban isibizwa Durban the warmest place to be. Oh yeah. So kodwa kuba khona kwalabaholi kwenza ukuthi ke angithi budget approve ama politicians. So kwenza ukuthi budget ikwazi uku-approve. And then mase kuba no Durban July into ayenza ukuthi Durban July ngesikhathi sabo ube kuleli zinga okade kulona. Ingoba kwasupportwa kakhulu ama events ayenzeka ngesikhathi se Durban July. More no fix Durban Rocks. Of Durban Rocks, or was it Durban? Even international artists. But Philip, I'm sorry to interject, but kwakwenzeka kanjani because ngathi into eba inkinga kakhulu ngalesikhathi esibhekene naso manje kuba ukuthi ithi iID noble kodwa kudepend ukuthi isuke nokubani ngokwepolitiki. Kuvele kuthiwe even inoble but ngoba iqhamuke neparty A. Yes. So hayi ngeke bafuna ukudla imali and then balikisa indaba kanjalo kwemedia agcine ngingasebenzeki. Ubona ukuthi babeyenza kanjani before laba baholi ukuthi ba step at the thing ukuthi siyayenza lento because manje ngathi kudebatewa kakhulu yabona. Yeah, no ukuthi njengoba ngisho ukuthi uma uzobheka umuntu onjengoNdiyema njengoba kade ngincoma umchunu kokunye uNdiyema naye uyadinga ukungconywa kakhulukazi kwiside la tourism. Yeah. uNdiyema wayinalento yokuphila into beyond 10 years. Iplan yakhe uma abe ebuka izinto. Oh yeah. And then ukuthi be visionary. Yes, wayebuka into beyond indaba yokuthi uyibuka manje. And then ama events uma bewa support at a provincial level. Babe wa support with an intention yokuthi akwazi ukupromote iDurban kanye neKwaZulu Natal yonke. So ke lokho kwakwenza ukuthi uma beyibuka kwakune criteria ababesebenzisa abastike kuyona ukuthi izobaletha nabavakashi izoyipromote yini indawo bazokwazi nabantu abasha ukuthola amathuba emisebenzi noma kwama temporary jobs. Kodwa azokwazi ukuba khona lawo ma jobs. Azokwazi ukugcwala amahotela ama airlines azokwazi ukuthi nawo agcwala letha abantu. Yeah. Ngoba makwenzeka kanjalo kwenza lokho ukuthi umnotho ukhule. So indlela ababebuka ngayo izinto. Bese kuthi ke abantu abangama officials njengathi noNdaba Khoza owayephethe tourism KwaZulu Natal okwethu kwakuwukuthi siqhamuka nezinto ezi technical to support the vision of our political leaders at that time. So ke uma uzokhuluma ukuthi Durban July yayi right, it's because maningi amanye ama event aye supportwa ngesikhathi se Durban July. So ke bese kwenza ukuthi iTheku ligcwale kakhulu ngoba abantu bazi ukuthi okay bazwa ku Durban July on Saturday. But as from Wednesday to maybe Monday the following week kwakune line up ama events amaningi ayasokadenzeka ngaleso sikhathi. Lokho kwazi ukugcina abantu eThekwini at least from Friday until Monday. Bagcina and bespenda ngaleso sikhathi. So ke abantu ababe kade befika kakhulu eThekwini ngalezo ikhathi abantu ababevela eMpumalanga, Limpopo as well as eJohannesburg, eGauteng in particular khuluma ngokwama province. So eGauteng contribute kakhulu. Manje ayiseningi eGauteng ezeThekwini enemali. Ngizongena later on ukuthi kwenziwa yini. Sebeya kwezinye indawo even abantu baseThekwini abanayo imali ngekhathi ezithize ababike eThekwini baya kwezinye indawo. Kunezathu edala lokho. But ezinye zalezi izathu ukuthi abantu mabethatha ama decision ngiphinda intathu isho plus umuntu abesangena ecathulweni zalomuntu afuneze noma lo muntu ofanele ahlale. Ukuthi yini ezokwenza ukuthi abantu eThekwini ngomhla ka31 bangayi Dubai bahlale eThekwini. O yini ezonza abantu ukuthi as from the 27th maybe to 27th of December to the 4th of January the following year bahlale eThekwini bangayi Cape Town. Yeah. So for me I think these are basics. People they must be able to address those basics because abantu kunento abasuke beyifuna. So mabe ungayiprovide leyo nto
uprovide into based on factionalism, Yeah. political factionalism, or based on your on your friends, then we are not going to achieve like Umam Nomvuzo, non-DM. Oh. Because bona, they were making sure ukuthi into eyenziwayo and i-right and all the platforms ofana advertiswe kuwona kuya-advertiswa. Ngesikhathi kamam Nomvuzo nje, I think usithi manager wesikhathi kwakungunkunzi uSibusiso. Sibonge, ngiyambona Sibonge. Ngesikhathi kaSibusiso i-tourism yanyuka kakhulu. Ngoba wayesupporta kakhulu izinto zakwa-tourism, but wayengekho involved too much futhi kuzona. But as a city manager wayesupporta kakhulu. So ke now So wayengekho opposed kuzona or mhlawumbe azabe abanye abantu baboye bayisebenzisa ipower ngendlela wrong, yes. Uthi Philip yazi Philip nokusijwayela agcine senza ama-decision affecta manje the whole wenza ukuthi i-affecteke i-tourism kakhulu. Kanti mangithi wayengaparticipate kakhulu ngqondo ukuthi wayengahambi kakhulu ama-events lawo o-tourism. Oh, okay. But he was stood up uSibusiso ukuthi kwenzakalani kwi-tourism, and he used to put a lot of pressure uyabo kuma-officials around izinto ze-tourism. So ke uDurban July wawungeke ungaflourish because kwakhona yonke into. We even at that time sasebenzisa o-National Geographic, which are international TV channels. Yeah. Usebenzisa o-Eurosport to market Durban. Kune-program yokuzama ukuthola ama-airlines ukuthi eze la wakwazi uNDM wathola o-Qatar, i-British Airways, Emirates, amanye kayeqhamuka within i-Africa. So yayiningi concentration eyayenziwa ukwenza ukuthi abantu babone ukuthi fanele baye eThekwini. Yeah. And then ngifuna ukungena kule nto kancane futhi yawo ama-event ukuthi you know kwakunalento neyona ukuthi wawuhlela uba khona umbuzo, ngoba umbuzo okhumula kahle ngisebenza kakhulu into ye-township tourism. Yeah, bengisafuna ukuzana lawo. So into ye-township tourism ilehlile izinga layo manje. Isizathu ukuthi kwafanele wenze sure ukuthi i-package onayo it goes beyond your traditional attractions like i-beach or Shaka Marine, or iHluhluwe mawuthi uyaphuma eThekwini noma ophezulu. No, sasiwasebenzisa kakhulu ama-township, and umuzokhumbula ukuthi maningi futhi ama-events of international standard ayenziwe ema-township, and not just your local events. There are events that were of international standards that were done in the townships, because we were trying to make sure ukuthi abantu ama-townships ngoba ama-townships they give another experience. But ukhuluma ngeNanda, yabo. There was a period where Inanda was attracting maybe a month about 800 tourists, but khona isikhathi la a month Inanda was attracting close to about 10,000 tourists in 1 month, close to 100,000 in 12 months. Yabo. A lot of tourists, ikakhulukazi academics. I got the air Inanda nabantu abasobeze kuma-conference because ine-appeal yayo in terms of i-struggle and liberation of black people in South Africa. So i-route leyo. So uma uyifunela mhlawumbe izinto zokuthi uyayichilela babe kwakunendawo eziningi eThekwini ema-township wawungayihamba. So ke wonke ama-elements were covered and the budget was available, and abantu babe pusha towards one direction. So there was I think ngibonile leyo nto kakhulu emalokishini, because ila waqala khona zablossom indawo ey'fana nabo-Max la kwakuzobukwa khona amabhola yabona, nebhola selingabuthi about going to i-stadium. If uhluleka ukuya e-stadium wawazi ukuthi mhlawumbe uzoya elokishini, khona indawo ey'fana noPhungula, ngazi lapha eNanda khona Under the Moon, Under the Moon, khona o-Max, khona nezinye indawo eziningi mhlawumbe lokwakugqama lezo, kodwa nje kwakuphunywa sekuyiwa naselokishini, and nabantu bakoJobe
bathi ke bahambe eThekwini bengayanga yabona bangicabanga ukuthi le nto ayisizwe na ukuthi iyaphuma yini imali yokuyiseka it's a powerful event. It has potential to bring a lot of people to Durban. So akhona ke namanye kodwa bengisemsaka ngoba uma ubona even a setup nayo like a beach fest. Yeah, My favorite is beach fest. Yes. I don't know. yes, ne beach fest, but beach fest it's more KZN. Uyabona. Nayo iyadinga ama-event njengalawa ayadinga ukuthi asupportwe. But abantu enye into plus akona ukuthi I'm sorry because I think izobaleka le question. Okay. I don't know noma mhlambe usho lento eyi-content yayo iba yi-content yami thola ithi kwakhona into ekuthiwa i-Keep Josie Warm or something Durban Keep Josie Warm. Yeah, something like that. Othola ukuthi niphumile kwamanye ama-province even in terms of uku-advertiser nilokhuza kakhulu kwamanye ama-province kwakwaba nane-idea Cape Town yini lento facts Cape Town rock something like that. Kwaba khona yaba unyawodwa yaphela. Yaphela. So ngowe-tourism kumele niphumele ngaphandle the advertising blah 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 ngiconcern nge-advertising but kusurvive kwethu thina i-advertising. So manje bengiyibona izoplugwa mhlambe kakhulu ngaphandle. I don't know, but personally, I don't know, but maybe it helps. Yes. Nalapho kufanele sibheke i-custom. Ukuthi ubani lo muntu esifuna ukuthi as. Angeke ungisize ukuthi uspend imali eningi kuma local radio stations umaketha iTheku kuma local radio stations because uma too local. Mina if we want to target people from, let's say, Botswana. Oh yeah. Yabo. Windhoek, Namibia, Mozambique, onke ama-frontline states. Yeah. So you need to be kuma channels labantu abakulezo indawo abawalokhuzayo. So ke omunye umuntu angathi why ufaka imali eningi kwiKhaya FM but awasupport ama regional radio station kakhulu. Ingoba iKhaya FM iseJozi and ngifuna abantu baseGoli bezeThekwini. Oh, it's about the target market. It's about the target market, uyabona. So but lokho akusho hayi ukuthi anemdingo wala. No. But the target market. I-target ukuthi sifuna abantu ama-big spenders aqhama kwezinye indawo as eThekwini. Okay. Bese ukuthi akusho ukuthi ngeke wasebenzisa ama-local regional radio stations. Ungawasebenzisa nawo ukudrive the same message but we package it differently. Uyabo? Only example Philip. Yeah, so mhlambe angeke ngithi ngiye kwiGagas ngife ngithi come to the beachfront ukuthi abantu bese beachfront ngitshela abantu baseThekwini ngoba bayazi ngebeachfront yabo. But ngayisebenzisa indaba yebeachfront uma ngikhuluma mhlambe nabantu abakuma like Botswana abanalo ibeach. So mangizobachazela ngizobachazela ngebeach lethu. So kuyasiza lokho. But ngalisebenzisa iGagas FM ukuthi litshene umuntu ose-Richards Bay, litshene ngoba liyafika lapho ngisho. Litshene umuntu ose-South Coast about certain experiences ase-Durban, mhlambe new restaurants. Ngoba i-target yami is within i-reach yami. Kodwa uthola ukuthi mhlambe i-budget ongayispenda kulawo ma-radio station or lawo ma-platforms it's far less than i-budget oyispenda kulamanye outside ungavela ayabiza wona. Yabo. So ke umuntu umeyibuka I used to have that problem ka-tourism ntathi nifanda ama Africa Music Awards kwathiwa ama-Mamas. Yeah, nikhiphe 7 million but unenye event nenezo 500,000. Yabo. Now we spend a lot of time trying to explain ukuthi ama-Mamas ahluke ngani nalenye event nanokuthi azosinikani bakhona kwawo. So ezinye amanye ama-problems lawo othola ukuthi abakhona kodwa uma ngabe utatazela ungagcina ungasayenzanga into right usuplease ama-local interest usungenzi into ezokwenza ukuthi abantu bakwazi ukuthi beze eThekwini. So ke bekade ngikhuluma ukuthi mhlambe ngokushintshashintsha kwe-management uyabo omam Nomvuzo noNdiyema baba nenye role
kwagcina sekukhona abantu abafana noMama uZandile Gumede owayemeya seThekwini. Ngiyamkhumbula. Yeah. So kwake it's another type of leadership. Yabo. Umama Gumede was not much more in trying to first things first again ukuthi it's about locals. It's about local empowerment, local jobs, local businesses benefiting, local youth being part of those programs. Yeah. So before you talk about National Geographic, I mean, should be quick to ask about how is it going to help umuntu omusha oseThekwini osemlazi yabo. So fanele explain mase kwenziwa i-advert mhlawumbe kuzosetshenziswa nama-local companies ukwenza leyo advert ezoya ku-National Geographic. So yabona i-interest yakhe was more about, firstly, we must make sure ukuthi abantu aba-local they are empowered, they get opportunities and futhi nilowo ke simfuna. Yeah. Yeah. No, yes, but I don't say ukuthi i-level yokucabanga kwakho yilapha. I-concern ayeba nayo into ayibona every day ukuthi young people are not employed. Yeah. Or you've got a big event in town, but umehambe eNandi emedlula ngasasibuzi lounge ubona ku quiet. Uzokufonela buza ukuthi Philip, why kune kubhizi eThekwini but la kasibuka kukho busy. Kanti lento yenu ebeni anishongo yini nini ukuthi izoneza abantu abalokhala amathuba angiliboni lelo thuba kulezi indawo. Yeah. So it's different kinds of ama-leaders. But I understand. But mhlawumbe into ebengifuna ukuyi-check-a Philip ukuthi manje indaba yesikhathi yabo. Bengibheka lelo khuzana ngicabanga lento yokuhanda over. I understand la nto abantu abanjengondiyema. My understanding ondiyema from time to time I think bane-role ethize beno-Mark Sutcliffe as we speak lapha eThekwini angazi noma ba-asayinwa yi-president or something of that sort. Ngibuza based ekutheni ama-skills abantu abakade benawo ababe yini besasetshenziswa ngoba liyaziwa ikhono ngizoba direct lapha ezithi uPhilip, you understand. We need to Philip siyamdinga unkunzi lapha siyamdinga uSibu Sithole because we former city manager Philip deputy city manager kulezi zinto ezithinta tourism, but we need those guys bafethu ake sibathinte siza ukuthi if usplana something of this nature bona ithini view yabo including imayor, former mayor uMlaba ukuthi lento bayibona ngendlela ezosebenza yini or waphuma uphumile. I think kuma officials kubantu abama-officials mhlawumbe kuma-politicians is different, but kubantu abama-officials isikhathi esiningi ukwaphuma uphumile. I don't remember kune-official noma ingabe wenze something mhlawumbe siyenza as maybe as a consultant. Oh yeah. Yakuwumsebenzi mhlawumbe lowo muntu asewenziwa mhlawumbe ka-3 months and then usehambile meqeda leyo nto yakhe ayahola imali yakhe ukuba yi-consultant ayihambele. But akukho ukuthi mhlawumbe kukhona a team that is always there, that is always available to advise, because I can bet you most of the former officials they can do some of these things for free. They don't need to be paid. Mhlawumbe they can be paid for stipend mhlawumbe sika petrol mesiwa wakhe ezalapha kodwa nje it's not gonna cost money to get ama views abantu, but ke kwesinye isikhathi abekusenzeka ukuthi abantu babizwe bazokhuluma. But khona into point ebengifuna ungena kulona ukuthi singakhohlwa ukuthi kube khona i-COVID. Yeah. 2020 ngo-2020. So ukufika kwe-COVID nakho kushayela umnotho kwayishafu ne-tourism. Yeah. So kumanje I think yonke into ezalayo abantu basa-recover from i-COVID. Now iTheku labanebhadi kakhulu ngoba khona kwe-COVID ngoba abantu abaningi umuzo khumlahle bebengayi eCape Town before COVID. Ngoba iCape Town ayibuka njengendawo nje ukuthi hayi iyabiza futhi mhlawumbe futhi indawo nje yabelungu futhi abantu aphesheya nje abayela khona. Kodwa babengayi kodwa befisa ukuya. So i-COVID abanikeza ithuba lokuthi kwashibha kuye eCape Town. Ukugibela ibhanoyi eCape Town ngesikhathi kune-COVID uma kuthiwe kuvuliwe leyo period mhlawumbe ongagibana ngo-400 uthole accommodation mhlawumbe ngo-400 ngaleso sikhathi. So abantu bafike
uyabona uma kuthiwa into ungayitaste bese uyayitest uyayithola ukuthi hayi lento iyadleka ngeke uyiyeke. Abantu bathola ithuba ngaleso sikhathi uthi kanti nazo ezinye izinto ongayithola eCape Town. Yeah, Kuyenzeka. And then lokho kushibha ngaleso sikhathi kwenza ukuthi abantu baphoste kakhulu ukuthi babonani bahambaphi, and then kwagcina lokho abantu kubahalisela ukuthi baye khona. And then kwagcina futhi kunama ohlobo oluthile lwama-event enzeka khona ngesikhathi lento esibiza ukuthi ama-high seasons kwi-tourism. So-ke mhlawumbe uma ukhuluma ngama-officials noma ama-experts, mhlawumbe ezinye izinto ofanele yibhekwe ukuthi abantu abaningi ade bezithweni abanye sebeya ko-Windhoek eNamibia, abantu baye eMozambique akade bezeThekwini, abakwazi uku-afforda bayishonela ko-Bali, bayishonela ko-Dubai. Yeah. So leyo nto leyo iyenza kusale kune-vacuum yokuthi no kusho ukuthi mhlawumbe we need to do, I strongly believe ukuthi around tourism we need to repackage Durban. Durban still has the best offerings compared to other cities in the country. Ungabi fooled by mhlawumbe uma bekhuluma ngamadolobha athile. Durban still offers one of the best offerings Durban now. It's the people of Durban that you can't get that. You go to Cape Town, you'll never get people like abantu abathole eThekwini. People base siyathola nama-events azokwazi ukuhlanganisa kube in terms of ama-demographics sibonakala ukuthi sesi-together, you understand, social cohesion. Yeah, kwesi bawubhekisisa sinabelungu izinto enga-addresswa lezi though. Abelungu bayahamba eThekwini bekugcwala abantu abamnyama. Isenzeka le nto, I doubt ukuthi usengambona umlungu singabheja imali la ko-West Street akulula nosesebenza khona, understand. But uyathola ukuthi bayamuva bamuvele ey'ndaweni ey'njengokuLalusha. Khona lo mgwaqo lo khona lo mgwaqo lo odumile la ngaseLalusha, sengikhohlwe igama lawo, but la njengo-Durban North bonyuka bakhona balapho, but bayahamba futhi ngoba sekunodaka buya ngase-14. Akhona nama-restaurant owabonayo ukuthi lawa basekhona ogama, but bayashifta futhi. Ayikho yini into engacatshangwa mhlawumbe umkhandlu ezohlanganisa phela, because that's where you be uba kwi-position yoku-exchange even ama-business cards and all that stuff. Bekuzoba nento ehlanganisa sonke, but manje abasilula isandla. Ya ile nto ade ngisho ukuthi well bangahamba belungu baye kwezinye indawo mhlawumbe eBhalito, Hillcrest, ngeke ukwazi ubavimba, ngeke futhi ubabuyise eThekwini ngoba mhlawumbe khona izinto abangayithanda ezenzeka khona. Kodwa zikhona izinto ongazenza ukuthi noma abakafuni ukuthi uzomphoqa nje ukuthi hayi mhlawumbe the types of events that we are doing in the inner city. Yeah. Ngoba nomathi uyathanda amafuni kodwa ama-Sharks medlala i-final i-stadium sila, they must come and kube ne-event outside the stadium le ejwayele ukuba khona. Kodwa akhona amanye ama-event ongathi uma uwenza even kuwe street lobu ukhuluma ngawo lapha e-City Hall angagcwala nje abelungu Phela nabantu abamnyama. No. Bese kusho ukuthi bagcwala. Mina ngikhuluma nginte kanjani. Yes, but no, maningi ama-event anjalo ongakwazi. Ukuthi ngibe ngikwarisho nalezi ingane lezi zethu esithumele belungwini, yabona. But ayiwenza I don't know whether abayenze i-effort ukuthi basuke bathathe lezi ingane abafunda nazo, yabo, bayise nje Mlazi, yabo, babonakale phela behamba istrategy ayithi babonke lapha emaklasini, yabo. But awubaboni benza lokho, mhlawumbe eqala wangathi mhlawumbe kune-barrier le language, but manje odaki asikho isilungu abangasikhuluma. Why is it difficult ukuthi bahambe? Ngoba I'm sure nabo belungu bayafisa ukuyobona ukuthi le ndawo ekuthiwa iKabane eMlazi, understand that kwenzakalani. But ngibone ngathi especially uMlazi ngoba uMlazi uthanda ukuphepha kancane, yabo. Uyabona amanye amalokishi lawa angaphephile, but uMlazi kuyaye kube right kakhulu. But awuboni amandiya, awuboni amakhaladi, understand that, but thina siyakwazi kodwa ukuya ey'ndaweni zabo. Yeah, well lapho plus I think into edala lokho ngisaphinde ngisasho ukuthi
uzothi why fanele umlungu uyayibuza ukuthi ngizoze ngiye lapha abelungu bayahamba indawo neziyingozi matha khona umuntu ohamba indawo yengozi umlungu ke uma kukhona kodwa into emsakhona and uyakwazi umlungu umlungu uyakwazi ukuthatha into eyingozi ayenze ibe into engakhuluma ngayo ukuthi kumnandi lapha esha ingozi ngoba khona into emselaphana emezathanda ukuya lapha ayijike yonke lento yokuthi kunengozi kuleyo ndawo yathi hayi no basuke bekwenza kwenye indawo hayi la okwenzeka khona lento asuyifuna so ama events uma ngabe uzowenza ngeke uthi uzowenza ama events in the inner city athandwa yithi kuphela bese ucatha abelungu bazofika kufanele wenze khona nje event enye ikhona like ushaye event kubizwa ama palatons ubusubiza lophuze ikhemisi uyabona khona event abelungu yayakagcwala ebhesha ngazi umzayikhumbuleni kwakuyi air show kukhona amabhanoyi e-army kwagcwala mhlawumbe about 300,000 people ebheshfront ngoba babezobona ama-submarine nalamalokhuzana so abelungu bayithanda leyo nto lamabhanoyi ezempi nayo yonke into babegcwele kwazi imoto zazahudula ngoba se behambe bepaka yonke indawo so khona enye event ayenzeka la ephakathi edolobheni eyayibizwa ngokuthi ama-angels khona into ababeyindizisa nje phezulu ingathi ama-angels event engayi-understand nje mina kodwa yenza kakhulu eParis lento idolobha isimo salo sasingekho right kodwa abelungu babegcwele ngoba babengeke bebone kwenye indawo lento bayayithanda ukuyibuka they made means ukuthi beze bazoyibuka mhlambe iphindela back lento ade ishwa-ke ukuthi mhlambe kuyadingakala kube khona abantu abangaba ama-expert bahlale not kuzokwakhiwa imali baxoxe kuboniswane ukuthi yiphi type of izinto ezingenziwa kodwa into ebaluleke kakhulu ngiyabona ama-event wesikhathi izoba khona kusukela ngo-12 phela ngo-12 ebusuku and then sekuyahlakazeka kodwa khona into ekuyenzeke la ikakhulukazi i-ICC izinto ezenzeka i-ICC kufanele igqugquzelwe kakhulu these big conferences because 5 days nje uyabona nje bese Davos abantu ku-World Economic Forum so we need izinto enjengalezo big things sike saba ne-World Economic Forum i-Africa chapter la i-ICC city was packed by with abantu abaqhamuka all over and njengendaba nendaba world tourism something nendaba kodwa uyabona uma that's why ngikhuluma nge-vision eqaleni uma just imagine ngelanga mase bakhona le Davos le ibe la eThekwini yabo where Donald Trump will come because he has to come there you are talking how many people just back abagada yena yonke into yakhe mhlawumbe 500 1,000 people just for him to come here and then we are talking about Macron bonke labantu so we are talking about abantu one abazoba nemali abazohlala isikhathi eside abazospend nedolobha lakho lokho eliphumile nje kwi-international community liphuma in a positive way so ke I think kwezinye izinto fanele uimagine yabo umagine nje uMacron upresident wase prime minister wase France eyayinanda ngoba ethuneni lika John langalibalela eDobe to pay respect. How many cameras? So we must think beyond the boundaries. You must think beyond the boundaries. No. You must think. Abject critique. No. Throw ideas. Mhlambe one other point nje before mhlambe udlulele komnye umbuzo mhlambe uphethe engithanda ukubala ilento ebizwa ngokuthi ama strategic projects. Ngoba sibe ne oceans development oceans. The city was very much involved in their development. And I was one of the people who were very central with development. Uthi bekhona oceans. Yes, kwenziwa umgwaqo nenye infrastructure. Hayi traffic lapha Philip yakhona problem. It's a good traffic. You need traffic like that because it's a traffic a positive. Kanjani? I positive ukuthi abantu bafuna ukuye yabona ihlukile traffic ukuthi idalwa ipothole. Ne traffic ukuthi abantu bafuna ukuyela into right abafuna ukuyibona lapha ezantsi. So but leyo traffic leyo iyadinga ukuthi angithi ke i-development izalenye i-development so ngoba ne-strategic project kube khona leya development ekhona lapha lama-towers akhiwe lapha lokho kuphoqa ukuthi uhulumeni akalula umgwaqo
akenza ama-access road our increase ayenze na more lanes akube na more traffic cops akube na more ukuthi abantu and leyo nto sikhuluma ne-job creation. yes abantu futhi abapaki imoto e-Gateway. You can walk from Gateway to town ukuthi you can't see this thing if you don't travel, but if you travel you know ukuthi e-Gateway nase-Oceans indawo eduze kabi ukuyihamba nje ngeenyawo, but ngeke uvele uhambe nje emgwaqweni ongenzeki lutho kuwona. Fanele bekhona izinto ezenza ukuthi uma uhamba ugcina unganakile. Yeah. So i-development is alenye i-development. So ama-strategic projects ayawukhulisa umnotho. Uma uzobheka izinto efana njengo-Oceans, I wonder nje ukuthi one day city must explain ukuthi or tell the public ukuthi idayisa amanzi angakanani lapho, just water. Engaba yiwadayisa bathiwa yikho. So yini bongabuyela kumasipala ongayilungisa obona ukuthi iyaphuthuma? Well, mhlambe eyoqala image. I think image yeTheku has been battered big time. In a it's very negative. I think there are too many deaths. That has nothing to do with eThekwini municipality, but eThekwini municipality manages indawo ngithi. Ukufa nje kwabantu le ndaba ukuthi nje kwazi ukuthi eThekwini nje noma ekwazi uNatal kuyadutshulwa. It's a problem. Yenza ukuthi umuntu asabe. Yabo. And you must know one thing, the more umuntu eba nemali the more esaba ukuya endaweni. So i-image yethu yokuqala sinalento ukuthi kuyadutshulwa. Iyabheda. Number 2, kunalento yokuthi uma ubheka iTheku kunesithombe sakwayo sokuthi lingcolile. Yabo. Not ukuthi kusho ukuthi kungcolile Cape. Wena uyibona? No, ikhona, but akuyona lokungcolayo. Yes, ikhona ngiyakubona. Or bungakuboni because no bengikubona noma ngiphakathi noma ngaphandle ngiyakubona. And manje futhi into esizobashaya lithe bengi-driver lapha o-Victoria Embankment yabona lethe ushona le ufuna ukuya kuphi lemgwaqo but bozohamba uzogcina ufike kula total garage. But before ufike lapho babuyile. You understand? But it's even worse. Bavele benza into engathi ama-tent babasimlile bokudrive mhlawumbe. No, angisabe ngakhona. Ngiyazi into esho. Sime avoid yes because of leyo problem. But I am saying it shouldn't be something as ukuthi iTheku bese lijajwa ngaleyo nto. But thina we have allowed it ukuthi abantu bafuna ukusijaja ngaleyo nto. You go to Cape Town. Bakhona labantu. Yeah. Ukuthi indawo njengoba Cape Town ziyakudirecta ingqondo yakho nendlela ofanele uhambe ngayo. Ukuthi bakwenza ukuthi ungayi le ndawo le ezokwenza ukuthi ungasafuna ukuphinda ubuye khona. Leyo problem ikhona. Ngiqonda ukuthi iTheku linalento ukuthi khona ama challenges esibhekene nawo agcine se define ngazi ukuthi thina siphila kanjani. Siphila ngokuthi siyabulala, siphila ngokuthi indawo ingcolile, siphila ngokuthi i-service delivery ngathi yaleka. No, akukho bad ngendlela okubekwa ngayo. Ngoba mina ngikwenza lokho ngoba ngisuke ngiqhathana. Yabona mase ubuka inkaba yedolobha laseThekwini and go to Joburg. Uzobona wazange uzibone eJoburg. Uzobona indawo engcolile. Uzobuya usho ukuthi hayi la eThekwini ngathi kuclean. Certain parts of Cape Town nazo zinjalo. ECape Town bakwazi ukuthi bathathe into yakho e-negative, into oyibona e-negative bayenze be-positive. ECape Town bakwazi ukuthi ibhasi lama-tourist madlula kule endaweni efana nale ndawo eshoyo. But it's because they are too successful. That's why kunalabantu. It's because Cape Town it's a golden mine of Africa, this and that, and that has contributed to be khona abantu abakanje ngoba labantu bafika la bezofuna amathuba this and that kuphindwa waba inkinga se-Cape Town. But it's because abantu i-Cape Town bayibona njengendawo ebaneza ithemba, ine hope. Besho i-problem eThekwini thina esiyibeka ngendlela ukuthi labantu abasuke bayinkinga kakhulu. Bona eCape Town bakwazi ukuthi amabhilidi amadala baza ngathana abantu phakathi bengekho bawapenda bemali. Ayithemba ukuthi sizophinde sihlale noPhilip some other time futhi azosithelela ngolwazi. I think besikhuluma nge-terrorism singakubiza ngeguru yabona. Yes, but uthe uzokhuluma lento ye-Kaizer Chiefs before uvala. Hayi no ngiyakuyona-ke before uvala. Ukuthi-ke leyo kusuke kuhambisane ney'nto eziwu-5 yabo.
ngizobuza nje ukuthi mhlampe ngokwakho uzongichuzela one for ukuya eholidini mhlampe Paris or US. Usho ukuthi Bofuna ngichoose ukuphuma nje la uchoose yeah between the two. between these two places yeah. ubuthe between what and what? I-US or i-France indawo njengo-Paris. Ngabe ngokuthi kweholide lakho manje lifuna ukuthini yabona. Manje I don't think uhamba uye US ake sinje mhlawumbe ufuna ukhipha unkosikazi wakho nomuntu othandana naye uthi uye US. I think France is a better option. Okay, Yabo so mhlawumbe kodwa mawuhlambe it's a business like ukuvakasha kwakho mhlawumbe US ingaba right. Uyabo I think it depends ekuthenini wena ngaleso sikhathi lelo holiday lakho mhlawumbe ulibuka kanjani. Okay. Mhlawumbe kule nto ezokudla Philip ngiyayibona ukuthi uyahlala kakhulu ema-restaurant but upreferani ukudla kwesipuni ukudla kwasekhaya or ukudla vele lokhu kwasema-restaurant? Ngiyakuthanda nje ukudla kwasekhaya kodwa ngiyayithandela nje i-restaurant then ukudla ekhaya ukudla endlini ngiyakubona ngathi ikhonzile ngathi awusapheli futhi la e-West Town ngathi khona ama-restaurant awathandayo anyway. Yeah, no abantu banezinto abayithandayo yeah ngoba abanye abantu bethandela ama-champagne amawayini abo. Bow-travel or preferani business class or economy? I think everybody may travel angaprefer ukuyohlala kwi-first class but imali ngokunjalo with-business class imali nakhona. Yeah. I think i-economy ngaba yinto yokugcina kumuntu angaprefer ukuhlala kuyona uma kwi-long distance. So kuya ngokuthi nawe ngalowo sikhathi mhlawumbe usayiveke kanjani. So mhlawumbe mangisayiveke kahle ngiyayisebenzisa i-business class yeah. Kuma-leaders Nelson Mandela or OR? Ukuthi ngizoba controversial kuma-leaders. Yeah. Ngizoba controversial mhlawumbe labo abalile. Well ngiyabathanda yabona Bobabili. Bobabili kodwa by the way khona ichuse izovulwa la. Ngangcothi mhlawumbe i-list uthe uyandisa mhlawumbe. Okay. OR Nelson Mandela Buthelezi. Why ungamfaka uZuma? uZuma umikelani? No, uZuma kwenye generation. Cha ugeneration eyodwa. No, uZuma usemncane. Okay. Awushongo phela nge-age nosenza ukuthi bengithi OR more or less the same ama-peers uLokhuzana uMandela uButhelezi mncane kancane kodwa ulapho asho ukuthi ngathi OR because bengithi okay OR because bengithatha okukaZuma bengibaface engathi Thabo Mbeki kithi mhlambe Zuma think Stephen Bantobolo hayi bolobisa Steve Biko. Yeah well mhlawumbe othi kulabo boqala obashilo mhlawumbe ya ngaba OR yeah okay no sure ayazi ngifuna sibheke lento ePhilip ye-Kaizer Chiefs manje ne-Pirates which one? Lento ye-Kaizer Chiefs no ukuthi ngifuna uchoose one. No ngisupport i-Kaizer Chiefs man. True. Yeah no idliwa iwin. Iziphi izathu support i-Chiefs? Oyichaza? No ukuthi well i-Chiefs i-Kaizer Chiefs it's a lifestyle. Yeah it's not just a soccer team. Yeah it's a lifestyle. That's why ibrand yakhona ingafi noma mhlawumbe ingashoni phansi because it's a lifestyle nama supporters ayo iningi lawo akanjalo. So what do you mean ngokumorph lifestyle lento kuvela udliwa. No if you look at how Chiefs was formed khona abantu abanjengo Iwatman up to Kaizer Mtaung more than ukudlala ibhola but it was about bringing another lifestyle. The glamorous life. Chiefs was very advanced
because I think even nakuyinto zegender ekhona manje i-Chiefs ya-accepta kudala lezo zinto lezo ukuthi there are gay communities, there are bani. So i-Chiefs accepted those things long time ago, and they lived with such. So bathi yini i-Alphabet Gang bothi wena uyayisupporta awunankinga nayo yabona uvela athi hayi uprogressive. Yes, No, Chiefs are very, yes, Chiefs is progressive. It's a very progressive soccer team. Progressive. You can go to old pictures, old photos. Okay, they will show you. Ubuke the Pirates as in Dala, ubuke the Chiefs as in the Chiefs. Never. That's why we love and peace at that time. Never promoted the Takarism, none. So in first team to sleep in the hotels. Yes. Ngoba sasheshe sangena thina ekutheni kuyaphenywa kushawa ama-SK Chiefs sayithanda sekushona as i-Chiefs safunda ukuthi yeah, so i-team nokuspend i-Chiefs ama-supporters ka-Chiefs aspend. Yeah. You go and ask most Mapita Stadium ukuthi makudlala i-Kaizer Chiefs a big game, yes iyawina sithini spend. Uyadlula yini umuntu esifazane ku-300 bowuspenda kuyena? Mina kakhulu ma-thousand. Ngiyayibona ukuthi 300 iwona ilokhuzana inani kufanele ngempela ube kulona. No. Kodwa lapho hayi ngeke akudluleki 300 nokucathi usuku uwanele 300 ngoba vele usuku appreciate nje. Not necessary ukuthi usuyakhokha or wena uyakhokha. No. Ake sithi mhlawumbe umuntu angifana abe muhle asesho njalo. Ngiyophathe wena usukele laba bangasebenzi. No, noma bayasebenza nje. Uvela ubuphi nje? Uma ngeke ukuthi niyendaweni angabe muhle, fana abe muhle. Thonto abe right nje into gqoka abe right. So you spend money ngalokho angithi. So sure. No, it depends. Angisho ukuthi ungaspenda ungana ngephakethe lakho. Yeah. Ungasebenza nje uhola imali encane kodwa kuyabonakala uma ukuthi uyakwazi ukubona ukuthi hayi ngathi ngoba ungalenza ekhanda kwe-street. Ungalenza futhi ekhanda kwenye indawo ethanda ukuba exclusive somewhere. But ekugcineni ukuthi ekhanda lenziwe. So wena uma ukuthi u-affordile u-100 kwe-street. Umuntu wakho uyabona ukuthi u-affordile, uyabona uyazama. Nani uthi uyazama uyenza. Uyabo. Ngoba khambisana namandla akho. Lo muntu okhipha 1000 naye khambisana nesimo sakhe. Kodwa ngo-300 I don't think so. Philip asibaye kakhulu ukuthi sivakashele namhlanje. No, ngiyabonga. But sinethemba lokuthi uPhilip uzobuye sihlale naye because ngicabanga ukuthi fanele simbizele kuningi esingakukhuluma-ke bekumele sikhulume naye especially nge-PA Philip Sithole nge-PS consultant. Before sithinte ukuthi consulta kuphi kanjani ubani umuntu ongaba i-client lakhe besifanele sidiscusse lezo zinto ey'kanjalo but ngebhadi-ke abanguphethe labakhala ngesikhathi and manje ngicabanga ukuthi sobuye senze isikhathi Philip ubusesekhona eThekwini or you're thinking of leaving? Hayi no ngoba ngikhona nje eThekwini. Ufuna ukuyohlala eDubai? Hayi no ngeke kumnandi eThekwini. Ukuvuka kutshela ukuthi useDubai e-restaurant eseDubai ethize kumnandi ngala ko-Dubai. Kumnandi kodwa njengoba ngitshela nje kumnandi eThekwini ukuthi abantu maseThekwini akuboni kumnandi. Kumnandi eThekwini mina ngilithanda kakhulu iThekwini. Kumnandi ngithanda kakhulu iThekwini. Lo ezindawo sokuvakashela ubonene ubumnandi bakhona kodwa Durban is great. It's a great place to be. Numero uno. Siyabonga Philip ukuthi sivakashela. Asibuye kakhulu. This is iNews Avenue. Usichecke kumakhasi ethu lapha ku Facebook, Twitter
Instagram, usichecke kwana wonke nje YouTube, ucheck ama episodes esike siyawenza kakhulu ku YouTube because sike sambiza uMike Mabuya khula kade khuluma ngayo, uPhilip sike sahlala naye phansi, sike sahlala nabantu abanjengomkhuleko Hlengwa, sike sahlala nabo la phansi, baningi bengibabali. Today sikuphathele uPhilip. Angithi Philip thina we try by all means ukuthi sibiza abantu abazoshiya umuntu asale athi kade buka azuze okuthize. Sibeka nomphakathi phambili ukuthi lento besiyenza umphakathi uzuze, nalaba ama positions athize bazuze nabo, ngoba ngiyacabanga ulwazi olukhiphile la umuntu ozoyibuka lento mhlambe neposition ethize, ngisho noma umasipala wase Nelson Mandela Bay, but uzokwenza something mhlambe ngento kaduyisho. Ileyo nto esifisa ukuthi yenzeke kakhulu. Asibonge kakhulu. Don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. See you in 7.